Yes, Ton. Yewena Ton. Khangixelele. Yintoni umsebenzi wakho kule police station? Okanye uhlelelene nokudla ibribe zabantu. Yikho xa yazi ni useless ni. Thosa moya. Dihlisa moya ukontoni. So se ke police station sengishebile. Okay, shop. Ngawuthusa kaini? Yazi ntoni? Nahluleka ukwenceda ni. Umntana walahleka a year ago kodwa not namnye wena ozayo azonixela bakwenze kantoni. Yazi yo ubuthi ndifuna uthetha naye. Sister, akuna motho otswantse ngabone captain ntlele appointment. Wabona ne? So ho ka feta wa ya kwa ro tshwarela trespassing. So yeah, lo ba teng a teng captain so bolela le. Ndintene zothetha na because mina benifuna ucaptain because nina nehlulekile mos. Kodwa uyindoda right enophethe kahle. Asekho amadoda afana njengawe la emhlabeni. Mama. Hide now. Ngisifihlela asangizungitshela mina ukuthi unomuntu. Stop asking me questions. Just do exactly what I'm telling you to do. Come on now. Okay, sacela imali yami ke manginjalo. Awukazi usimangazo sitshela ukuthi uzolala nami for mahala la. Sacela imali yami 2000 yami. Excuse me? You're crazy. You're out of your mind. Listen, there's no money that you're gonna get from me. Ungithembe. Trust me. Nangisuka la ngizohamba ngemaphoyiseni ngifenge. Uma ngekuze ungibhadale imali ngizoya emaphoyiseni ngifenge batshela ukuthi wena ulala nami for mahala for i-rape. Hayi wena nja. Ephethe ngamama. Awunazo nenhloni. Kumhlala ntolo ndibona apha. Yebethu. Awuzuthetha. Yini manje ungibizelelana wayi manje kuzomela ukuthi usiphathe so? Yini? Nole kae mabani azani. Cause ko phone itse ushiwe bohle. Azange wa tshwara phone wa hawe then nunya go tla mo ntshware ka re ntongwe le ngwe sharp. Go expect gore ke tse. Akutwa no ipuseletse ka bolela azani. Ke rile nole kae mabani bushiwe. Ji ngicabanga ukuthi uyangidida phela mina manje. Angeke ukwazi ungibuza lento lezo ngibuza zona. Uyazi ukuthi mina nawe asithandani. So izolobe ngine-client lami. Akena sepe letseo azani. Go fa tšhelete ntši thata for maybe bila yo khotsofatsa. Tswa. A tšhelete. Okay. Sorry azani for kam ko ke boletseng lo ena ka teng. Ke na no re ke tsaya ke sedidi sa lerato le leng hore le te ba gantshitse mo wena. A ke sanya go ba client ha o fela azani. Ena ke nya gore o tlhole ntso ba di client tse dingwe. Mme re go ile ngenya ka o tlohele. Nishokuthi ngiyakuthanda azani. Uyazi ukuthi angeke ukwazi umcela lento lo ngicela yona. Nami kumsebenzi wami ngiyawuthanda. Yazi bonke bendikwazi ba ukhohla. Mamezana. Ungazondibiza mamazala. Mamazala wakho nganga. Elalela la mamezana. Yazi ukuthi umbali vele beyasakutshelele ngane indaba yami ukuthi ngifuna ukuthatha isithembo ne. Hayi kodwa khululeka mamezala. Vele bengithi ngisazokuza lapha kuwe sizokhuluma ngahle hlale phasi kahle. And futhi yabona ingane yakho ngiziphatha kahle mama. Mamela babuntu dithinosi. Usukungipretendela, ne? Igazi lakho buntu. Hayi mami ngiyazi ukuthi yabona yonke lento ezithembile awuyithandisise kahle. Hayi mama yabona isithembi into bevele khona. Awuyeke undibiza umama wakho andingomama wakho. Yandiva nje umama wakho ngala. Ebuntu ndiyakwazi ba nguwe bulela umntana wakho.
ubulela umzukulwane wami umuntu igazi lakho Mama D, ungithatha kanjani man? Yazi ngithi uzila kwami la endlini kaSisi ukuthi uzokhuluma ngomshado wami. Kanti uzongitshela nomphethe wakho. Ngicela uphume Mama D. Martin sawuphume. uzonizani umuntu Wethani? bawubhadala fuck off